Wake wawucabanga yini ukuthi okuthile okuvamise ukuthatha izinyanga eziyi12 kungafinyelelwa ezinsukwini ezingama30 nje? Kubukeka kungenakwenzeka, akunjalo? Nami ngangicabanga kanjalo. Kuze kwafika usuku, ngaqaphela ukuthi umehluko phakathi kwalokho okubonakala kungenakufinyelelwa nalokho okuba ngokuqinisekile ulele endleleni yakho yokucabanga. Akukona ukuhamba kwesikhathi okuguqula impilo yakho, kodwa ukucaca okuletha kuyo. Futhi lapho lokho kucaca kushintsha, isikhathi ngokwaso siyamlandela. Kwaphela iminyaka eminingana, ngazithola ngikwelethu, ngididekile, ngibambeke esimeni sokudumala. Ngasebenza kanzima kakhulu, kodwa akukho okushintshile. Kwaba lapho incwadi ethintshiwe iThink and Grow Rich ivele endleleni yami, futhi nayo kwaba nokuqiniseka okwaba yingqophamlando kimi. Kungenzeka ukufinyelela noma iyiphi inhloso, inqobo nje uma imihlahlandlela ilandelwa ngokucophelela. Angizange ngiwuthenge ngokushesha lo mbono. Ngavele ngakhetha ukuzama. Futhi ngaphansi kwezinyanga eziyi12, umuntu owayeseqile futhi ehluleka ukukhokha izikweletu wami waqala ukuthola amadola angaphezu kwe100,000 ngenyanga. Kwashintshani? Ukubona kwami ngaphakathi. Futhi yilo kanye lolu hlelo engifisa ukuluxoxa nawe namuhla. Konke kwaqala lapho ngiqaphela ukuthi okwangibambezela kwakungekona ukuntuleka kwamathuba, kodwa indlela engangizivumelanisa ngayo namandla emvelo. Isikhathi eside, ngangikholelwa ukuthi impumelelo yindaba yomzamo womzimba, wamahora azinikele, womzamo owenziwe. Nokho, kwakukhona okudidayo. Ngabona abantu abasebenza kanzima njengami, noma ngisho nangaphansi, kodanti bephumelela kalula kakhulu. Futhi ngabona nabantu ababekhuthele ngokungavamile, beqonda, begcwele izinhloso ezinhle, kodwa bevaleleke esigijimini esingapheli sezidingo zokukhokha izikweletu nokudumala. Kwaba kuleli qophelo lapho umbuzo waqala ukungena kimi: uma sonke sinamahora angama-24 ngosuku, kungani abanye bephindaphinda imiphumela yabo kanti abanye bavele balulame? Isixazululo sasingaphandle, sasiphakathi. Yonke indalo inamandla. Yonke imibono, yonke imizwa, yonke inkulumo oyiphinyiselayo ikhiqiza imvamisa. Kufana nesiteshi somsakazo, uzozwa kuphela ingoma efanele ngokuvumelanisa imvamisa efanele. Ukuchuma kusebenza ngendlela efanayo. Ngangihlala emvamiseni yokuntuleka, futhi ngingazi, ngidlulisele emhlabeni umyalezo othi anginayo, angikwazi. Futhi indalo, ngesineke, yangibuyisela lokho kanye, izimo eziningi ezaqinisekisa lenkolelo. Okuthakazelisayo ukuthi ngangizibheka njengomuntu obhekene neqiniso. Ngazitshela, ngivele ngibhekene neqiniso lamaqiniso. Kodwa angizange ngibone ukuthi lawo maqiniso ayengumkhiqizo wokudalwa kwami. Iqiniso olibhekana nalo namuhla liyisibuko semvamisa oyigcinayo nsuku zonke. Ngiyakhumbula usuku, ngihlezi buthule, kwangifica ukuqonda okukhulu okungajabulisiyo. Ngachitha isikhathi esiningi ngicabanga ngalokho okwangethusa kunalokho engangikufisa. Futhi konke engangikwesaba kwagcina sekwenzeka. Kwakunjengokungathi ukwesaba kwami kunamandla amakhulu kunezifiso zami. Futhi lokhu kuyiqiniso kubantu abaningi. Bavuka becabanga ngezibopho zezezimali, umsebenzi, imithwalo yemfanelo, ubunzima. Amandla abawakhiphayo ngawokuphepha, hayi awokuqamba izinto ezintsha. Bahlezi besabela, abakhethi ngokuqonda. Kodwa impilo iyaguquka lapho uyeka ukusabela futhi uqala ukudala ngamabomu. Wake waphawula yini ukuthi ngezikhathi ezithile konke kubonakala kuwohloka ngesikhathi esisodwa? Imoto iyaphuka, inkokhelo ibambezeleka, othile uyagula, kuvele isiphazamiso, futhi kungazelelwe kubukeka sengathi yonke indalo icebana ngawe. Kodwa okwenzekayo ngempela ukugeleza kwamandla. Ukwesaba ngakunye kunikeza okunye amandla, futhi ungena emkhakheni kazibuthe wokungalungi. Manje, cabanga okuphambene, ukuvuka ngomuzwa wokubonga okuyiqiniso, ngisho nangaphandle kwezizathu ezisobala. Amandla ayashintsha, futhi ngalo konke kuqala ukuzihlela kabusha. Itrafiki ihamba kangcono, abantu bakwelapha ngendlela ehlukile, amathuba avela noma yikanjani.
Lokhu akuyona into eyenzeke ngengozi, ukuhambisana kwamandla. Ngelinye ilanga, emhlanganweni wokufundisa, omunye obambe iqhaza wasukuma wangibuza, "Bob, ngenza konke njengoba kulindelekile, kodwa akukho okushintshayo. Ingabe umthetho wokudonsa awusebenzi kimi?" Ngabuka emehlweni akhe ngambuza, "Uma uzindla ngalokho okufisayo, ingabe uzwa ukwaneliseka noma usizi?" Waphendula, "Usizi." Ngamoyizela ngaphendula, "Nokho akuyona into oyifisayo oyikhombisayo ngamandla. Ukwesaba ukungabi nalokho okufisayo." Lokho kwamenza wakhala izinyembezi, njengoba eqonda ukuthi ngayo yonke into ayibona ngeso lengqondo, wayeqinisa ukungabikho, hayi ukuba khona kwalokho ayekufuna. Lena yindlela izinkulungwane zabantu ezisebenzisa ngengozi, bacela okusha ngenkathi behlala bexhumene ngokomzwelo nokudala. Ukuguquka kweqiniso kuqala lapho unquma ngokuqonda ukuthi yimuphi umuzwa ozowuzwa. Akukona ukwenza sengathi iqiniso alikho, kodwa ukukhetha amandla ozobhekana nawo ngalo. Lapho ngiqala ukuguqula imvamisa yami, akukho okubonakale kwenzeka ngokushesha. Izikweletu zazisakhona, izithiyo zaya phambili. Nokho, kwakukhona okuthile okuhlukile ngaphakathi kimi, angisayiboni njengesithiyo, kodwa njengophawu lokuguquka. Futhi lapho ngiqhubeka nokugcina lemvamisa entsha, kulapho indawo yangaphandle yasebenzisana kakhulu. Kuzovela iklayenti elingalindelekile. Kuvele isimemo esingalindelekile, kuqubuke umqondo omusha. Konke kwaqala ukugeleza ngokwemvelo. Abantu bakholelwa ukuthi kufanele babone ukuze bakholwe. Kodwa iqiniso liphambene, kufanele ukholwe ukuze ubone. Ingqondo injenge-antena evumelanisa amathuba. Uma ukhipha ukwesaba, uvumelanisa nokuntuleka. Uma ukhipha ukuqiniseka, uvumelanisa namathuba. I-P6 yanamuhla ye-quantum, ngisho nangokuba inkambu engabonakali, isivele ikhombisa ukuthi ukuqonda komuntu obukayo kuthonya umphumela obukwe. Lokhu akuyona imfihlakalo, yisayensi. Futhi kungenxa yalesi sizathu ukuthi awukwazi neze ukulinda okuthile ukuthi kushintshe ngaphambi kokuguqulwa kwangaphakathi. Indawo yangaphandle iyisibuko nje sendawo yangaphakathi. Ngangizitshela, uma ngineminingwane eminingi, ngizojabula kakhulu. Futhi indalo yaphendula, uma ujabule kakhulu, uzoba nemali eningi. Injabulo, ukubonga, nokuvikeleka yizona ezishayela ukudalwa. Zikhuphula imvamisa yakho futhi ziveze amasango angabonakali. Konke okufunayo sekuvele kukhona, kufanele nje uzivumelanise namandla akho. Lapho ingqondo ikhula, indalo iyazihlela kabusha ukuze ikwamukele. Yingakho, lapho ukuqonda kuvuka, okwakubonakala kungenakwenzeka kuqala ukubonakala kungenzeka. Futhi yilapho abaningi balahleka khona, bafisa ukuguqula imiphumela yabo, kodwa bayaqhubeka nokucabanga, ukuzwa, nokwenza ngendlela efanayo. Bafuna isahluko esisha, kodwa benqaba ukushiya indaba yakudala. Ukuqonda yisihluthulelo sokuguquka. Yileso sikhathi lapho unquma ukuyeka ukuphila ngokungazi futhi uqale impilo eqondiswa yinhloso. Lapho uqonda ukuthi akukho okushintshayo uma wena ungenzi ushintsho kuqala. Futhi ngaso leso sikhathi indalo yonke iqala ukusebenzisana nawe, ngoba ekugcineni uba amandla alokho okufisayo, hayi alokho okwesabayo. Yile ndlela ukuvuka kokuqonda okuguqula ngayo unyaka owodwa womzamo ube izinsuku ezingama-30 zempumelelo engaqondakali. Konke okubonakalayo endaweni engokoqobo, ngesinye isikhathi, kwakungumfanekiso engqondweni yomuntu. Indiza, isakhiwo esiphakeme, ucezu lomculo, ngisho nefoni ephathwayo ezandleni zakho, konke kwaqala njengomqondo. Futhi okufanayo kusebenza emiphumeleni yakho. Awukwazi neze ukuzwa okuthile ongakaze ukwakhe ngaphambilini emcabangweni wakho. Ngakufunda lokhu ngokuqaphela ukuthi ingqondo yami isebenza njenge-projector, lokho engakubona ngeso lengqondo ngaphakathi kwaba yimovie engiyibukele ngaphandle. Inkinga ukuthi iminyaka, ukuqagela engangikhipha kwakugcwele ukwesaba, ukungaqiniseki, nokuntuleka. Futhi indalo, ngokulalela, yavele yakuphindaphinda lokho empilweni yami. Ingqondo ayiqondi ukuphika. Lapho uthi, angisafuni ukuba nekweletu, isithombe esakhekayo yilokho kanye kweletu.
futhi yilokho okondlayo. Ingqondo yomuntu isebenza ngezithombe, hayi ngamagama. Kwaba ngemuva kokwamukela lenkolelo lapho konke kwaguquka khona. Ngiqale ukuveza lokho engangikufisela ngokuqondakala okucacile. Ngazibona ngisendlini ebanzi, ilanga lingena ngamawindi, ngiphunga iphunga lekhofi elisanda kuphekwa ekuseni nokuthula kokwazi ukuthi zonke izikweletu zami zikhokhelwe. Angizange ngicabange nje ngakho, ngakuzwa. Lokhu ngumahluko phakathi kokumane uphuphe nokudala ngempumelelo. Lapho imizwa ihlangana nesithombe, ingqondo engaphansi kwengqondo ikwamukela lokho njengeqiniso, futhi umzimba uqala ukwenza ngokuvumelana nalo mbono omusha. Isayensi iqinisekisa lo mbono. Abacwaningi eHarvard Business Review bathola ukuthi abantu ababona izinhloso zabo ngamandla okomzwelo banamaphesenti angama-23 ngaphezulu amathuba okuthola izikhundla eziphakeme, ukukhuphuka kwamaholo, noma amathuba amasha. Lokhu kwenzeka ngoba ubuchopho buvula amaseli afanayo abukeka ngathi uzwa isimo sangempela. Ngamanye amazwi, lapho ucabanga okuthile ngamandla amakhulu okomzwelo, uzilolonga ngokuphumelela engqondweni. Futhi ingqondo, uma seyilungele, izokwenza konke okusemandleni ukuze ivumelanise umhlaba obonakalayo naleli qiniso elisha. Kodwa-ke, okwenziwa abantu abaningi okuphambene. Bacabanga ukwesaba kwabo ngokuqondakala okucacile. Bavale amehlo futhi babone izikweletu ezidlulelwe yisikhathi, ukwehluleka, ukwenqatshwa, ukuntuleka. Futhi lapho befaka kakhulu imizwa kulokhu, ukwesaba, ukuzisola, usizi, kulapho kuba yiqiniso empilweni yabo. Ingqondo ithela futhi ayikhethi, ayahluleli, imane ikhiqize ngokwalokho oyitshalayo kuyo. Futhi lokho okuzwa kakhulu yilokho ocela indalo ukuthi ikuphinde. Ngiyakhumbula usuku enginqume ngalo ukuzama lokhu. Ngathatha iphepha ngabhala ngokuqinile, ngeneme futhi ngibonga kakhulu manje ukuthi ngithola amadola ayizinkulungwane eziyishumi njalo ngenyanga. Ngangingenalo nhlobo ulwazi lokuthi lokhu kuzokwenzeka kanjani. Kodwa-ke, ekuseni nakusihlwa, ngangikufunda phezulu, ngizibona sengathi sengiphila leyo mpilo. Ngangicabanga isitatimende sasebhange, injabulo ebusweni babanye abantu, inkululeko yokukhetha. Ukuthi kanjani kwakungelona udaba lwami, lokho kwakungokomkhathi. Umsebenzi wami kwakungukugcina isithombe sicacile. Futhi emasontweni ambalwa kamuva, amathuba ayengabonakali ngaphambili aqala ukuvela. Akukho okwashintsha ngaphandle, ngaphakathi kuphela. Abantu abaningi bangabukela phansi amandla esithombe esicacile engqondweni. Bathi abanaso isikhathi sokubona izinto ngeso lengqondo, nokho bachitha amahora bekhathazeka, okuyiyona nqubo efanayo, ngendlela elimazayo nje. Uma ukwazi ukuqondisa amandla ekuboneni okubi kakhulu, ungasebenzisa lawo mandla afanayo ukubona okuhle kakhulu. Ingqondo isebenza njengesivande, ayikhethi ukuthi kuzokukhula ini, ivele iphendule kulokho okutshalayo. Futhi uma unisela ukungaqiniseki nsuku zonke, awukwazi ukulindela ukuvuna ukuchuma. Ngolunye usuku, owesifazane wangisondela, ethi ufuna ukuthenga ikhaya lakhe lokuqala, kodwa konke kwakubonakala kungenakwenzeka. Wamemezela, "Bob, uma ngibuka i-akhawunti yami, ngibona isikweletu kuphela." Ngaphendula, "Yeka ukubuka i-akhawunti yakho bese uqala ukubuka indlu." Ngamcebisa ukuba avakashele izakhiwo, athatha izithombe, azibone evula umnyango, ezwa phansi ngaphansi kwezinyawo zakhe. Waqala ukwenza lokhu nsuku zonke, ngisho engenayo isenti elilodwa. Ezinyangeni ezintathu, wathola umsebenzi ongazelele owaphindeka kathathu imali yakhe ayiholayo. Uma ungibuza ukuthi kwenzeka kanjani lokho, ngizothi, umkhathi waphendula ngokuqonda kwesithombe. Ngoba umkhathi uyamazisa izingqondo eziqinile. Okwenza ukubona izinto ngeso lengqondo kusebenze akukhona nje ukubona, kodwa ukuzwa nokukholwa ukuthi sekungokwakho vele. Futhi okusemqoka kulele ekuphindaphindeni. Ingqondo engaphansi kwesimiso ayishintshi ngokuphoqa, kodwa ngokungayeki. Lapho uphinda isithombe esigcwele imizwa, kuba yingxenye yobukhona bakho. Futhi lapho uzikholwa ukuthi uchumile, unobuhlakani, futhi uphephile, amathuba aqala ukukubona ngaleyo ndlela. Iqiniso langaphandle livumelana nokuqina kokukholwa kwangaphakathi.
Lokho okucabanga ukuthi kuhle nsuku zonke yilokho okubeka isigqi empilweni yakho. Ungaqhubeka nokuqagula izimo zokungakhululeki nokulinganiselwa noma ungaqala ukuqagula inguqulo evelele kakhulu yakho. Umkhathi awukukhetheli. Uvele ubonise okumelele engqondweni yakho. Futhi yingakho lapho umbono ucacile, indlela ivele ivuleke. Ingqondo iqonda kuqala, umzimba ulandele, futhi umhlaba ngokungenakugwema uvumelana nemvamisa yalokho okubheka njengokungenzeka. Ukwesaba kungokwemizwa ekhubaza kakhulu. Akudingeki umemeze ukuze ukunqobe ukuhleba kwanele. Ngezinye izikhathi kuzifihla njengokuqaphela, njengengqondo, ngisho nangokomsebenzi. Kodwa empeleni, kukwesaba okufanayo okuvimba izigidi zabantu ukuthi baphile impilo abayifisayo. Ngakubona lokhu lapho ngibheka emuva ngibona ukuthi mangaki amathuba engawadedela nje ngokungazethembi. Ukwesaba ukwehluleka yikho okwenza abantu bahlale emisebenzini abayizondayo, ebudlelwaneni obubakhawulelayo, nasezindleleni zokuphila ezibaqeda amandla. Bathi balinde isikhathi esifanele, kodwa isikhathi esifanele asikaze sifike ngoba ukwesaba kungungcwethi ekwenzeni izizathu eziqotho. Ngikhumbula kahle usuku engamenywa ngalo ukuba nginikeze isethulo sami sokuqala. Ngangifundile, ngazilolonga, kodwa ngemizuzu embalwa ngaphambi kokuba nginyathele esiteji, ingqondo yami yaqala ukumemeza, kuthiwani uma ungaqhubeki? Kuthiwani uma ukhohlwa konke? Kuthiwani uma bekuhleka? Ukwesaba kwangitshela ukuthi kuphephe kakhulu ukuhlehla. Kodwa ngabe ngabamba okuthile, ukwesaba kukhona kuphela ngaphambi kwesenzo. Kuphila ekulindeleni akusoze kube sekuhlangenwe nakho. Umzuzu engathatha ngawo isinyathelo sokuqala ngaqala ukukhuluma kwaphela. Okwasala kwakuwukhuthala. Ukwesaba kwashintsha kwaba amandla. Kunjalo ngakho konke okukhona. Awukuqedi ukwesaba ngokucabanga, ukuguqula ngokwenza. Ingqondo yomuntu inendlela eyinqaba, ikhetha okwaziwayo, ngisho noma kubuhlungu, kunokuzama okusha, ngisho noma kukhulula. Yingakho abantu abaningi bezilimaza. Bafuna ukuchuma, kodwa ukwesaba kwabo okungaphansi kwesimiso kuyakwesaba ushintsho. Bafisa ukuchichima, kodwa baqeqeshwe ukubona imali njengokunzima, okushodayo, noma okuyingozi. Lapho kuvela ithuba, bahlehla, hayi ngoba bengakwazi, kodwa ngoba ubuchopho buhlobanisa impumelelo nensimu engahlolwanga. Futhi okungahlolwanga, engqondweni eqeqeshwe ukwesaba, kuhunyushwa njengosongo. Ngolunye usuku, eseminarini, indoda yangibuza, Bob, ngifuna ukushintsha, kodwa kuthiwani uma ngihluleka? Ngayibuka ngaphendula, kuthiwani uma ungazami inhlobo? Ukuthula okwalandela kwakujulile. Yaqonda ukuthi ukwehluleka kwangempela akukhona ukuwa, kungukuhlala unganyakazi. Uma uzama, uthola ulwazi, uma ungazami, uzilahla wena uqobo. Ukwesaba kungumsibi othule, futhi okwebayo akuyona imali noma isikhathi, kodwa amandla angasetshenzisiwe. Kebula lokho okungase ube khona. I-neuroscience icacisa ukuthi ukwesaba kusebenzisa i-amygdala, isakhiwo esincane ebuchosheni esilawula izindlela zethu zokulwa noma zokubaleka. Uma ucabanga okuyingozi, lesi sifunda siyavutha sengathi kunengozi yangempela. Kodwa ingozi ingamanga. Ubuchopho abuhlukanisi phakathi kwebhubesi elizokuhlasela nomcabango nje wokwehluleka phambi kwabanye. Yingakho abaningi bezizwa besaba kakhulu ukwenza amaphutha, kuukusabela kwamakhemikhali, hayi isiprofetho. Izindaba ezinhle ukuthi ingqondo efanayo ekhiqiza ukwesaba ingaqeqeshwa ukudala isibindi. Futhi isibindi akukhona ukungabikho kokwesaba, kungukuthatha isinqumo sokwenza naphezu kwakho. Ngikhumbula lapho ngishiya umnyango wezomlilo waseToronto ukuze ngiqale inkampani yami yokuqala yokuhlanza. Ngangingenawo amakhono, ngingenawo amava, futhi ngiqinisile, ngangingenalo nhlobo ulwazi lokuthi ngenzani. Konke enganginakho kwakuyincwadi, ukukholwa, nombono. Ngesinyathelo ngasinye, ukwesaba kwakungihambela. Ngangivuka phakathi kobusuku ngicabanga, kuthiwani uma inkampani yami yehluleka? Kuthiwani uma konke kuhamba kabi? Kodwa okuthile ngaphakathi kwami kwathi, kuthiwani uma kuhamba kahle?
Kwakuwumbuzo owangigcina ngiqhubeka. Futhi kwahamba kahle. Esikhathini esingaphansi kwezinyanga eziyi-12, lelo bhizinisi langizuzela ngaphezu kwamadola ayizinkulungwane eziyi-100. Ukwesaba kwakusakhona, kodwa ngangifundile ukuqhubeka nakho. Lapho ubhekana nokwesaba ngqo, kuncipha. Kodwa lapho ubaleka kuso, siyanda. Ingqondo idala izilo ezinkulu njengokungaqiniseki kwakho. Yingakho ngihlale ngithi, ukwesaba kuyithuluzi eliqondisayo. Likhombisa kahle lapho udinga ukuya khona. Uma kukhona okukwesabisayo, kuwuphawu lokuthi kukhona ukukhula lapho. Okukwenza wesabe yikho okuzokukhulula. Umehluko kuphela phakathi kwalabo abaphumelelayo nalabo abayekayo ukuzimisela ukunqoba ukungakhululeki. Ubuhlungu bokuzama buhlala isikhashana, ubuhlungu bokuzisola buhlala impilo yonke. Ukwesaba ukwehluleka kungumqaphi wezinga lakho elilandelayo. Kukhona ukuze kukuhloli ukuthi ngempela uyakufisa yini lokho othi uyakufuna. Futhi lapho ukunqoba, ubona ukuthi umphikisi akazange abe ngaphandle, wayehlala ephakathi. Inkhulumo-mpikiswano yangaphakathi ephindaphinda awukwazi, awanele, akusikho isikhathi esifanele. Kodwa iqiniso lithi, awusoze walunga ngokuphelele. Ulunga ngesikhathi senqubo. Umkhathi awukulindi ukuthi ulunge, kuphela ukuthi uzimisele. Ngoba ukwesaba, uma kuqondwa, kuguquka kube okushukumisayo. Futhi yilo okushukumisayo oluqhuba labo abalokotha ukuphumelela enyangeni eyodwa lokho abanye abangathatha izinyanga eziyi-12 ngisho nokuzama. Ukwesaba akupheli, kuguqula isimo saso bese kuba amandla aqhubekisayo lapho unquma ukwenza ngisho usaqhaqhazela. Ingxenye enkulu yempilo yami, ngangikholwa ukuthi ukuphela kwendlela yokuthola izinsiza zezimali kwakungukushintshanisa isikhathi nomsebenzi. Kwakuyindlela evamile endaweni yami. Sasivuka ekuseni, siqedele usuku lokusebenza lwamahora ayisishiyagalombili noma ngaphezulu, sithola umholo ekupheleni komjikelezo wenyanga, futhi sethemba ukuthi, ngandlela thize, lokhu kuzosiholela enkululekweni. Kodwa njengoba iminyaka idlula, ngabona ukuthi le ndlela yayingagcini nje ngokulinganiselwa kodwa yayihloselwe ukwehluleka. Ngoba isikhathi sinomkhawulo, futhi lapho ushintshanisa isikhathi ngemali, ususa impahla ebaluleke kakhulu onayo. Kwakungaleso sikhathi lapho ngaqonda khona ukuthi kukhona izindlela ezintathu zokukhiqiza imali engenayo, futhi eyodwa kuphela kuzo evula indlela eya ekukhululekeni kwangempela. Indlela yokuqala yile engiyibiza ngem-one, ukushintshanisa isikhathi ngemali. Lolu uhlobo oluyisisekelo olwenziwa ngamaphesenti angama-96 abantu. Laba bantu banikeza izinsizakalo kwabanye, bathole inani elimisiwe, futhi bakholwa ukuthi ngokukhulisa umsebenzi wabo, imali abayiholayo izokwanda. Nokho, lokhu akwenzeki neze. Inkinga akuyona umsebenzi, kodwa isisekelo. Ukuchichima okukhulu akusoze kwafinyelelwa ngaphansi kwalesi simiso, ngoba isikhathi sinomkhawulo kanjalo namandla akho. Ungase uphinde kabili ukuzinikela kwakho, kodwa awukwazi ukuphinda inani lamahora atholakala osukwini olulodwa. Kuyindlela ekhathazayo, lapho usebenza kakhulu, isikhathi esincane osithola empilweni yakho, futhi lapho ubeka isikhathi esincane sokuphila, yilapho kuzoba khona umuzwa omkhulu wokungabi nalutho empilweni. Uhlobo lwesibili, olubizwa ngemtho, luqukethe ukusebenzisa imali ukuze kuvele enye imali. Ngalesi sikhathi isimo siyashintsha kakhulu. Esikhundleni sokudela isikhathi sakho, usebenzisa izimali zakho ukuba zisebenze esikhundleni sakho. Ukutshalwa kwezimali, impahla, izindlu, kanye nokubamba amasheya, lokhu kubonisa le ndlela. Lapho ngembula leli qiniso eliyisisekelo, ngangingenazo izinsiza zezimali, kodwa ngaqonda ukuthi indawo yokuqala yayidinga okuncane kakhulu kunengqondo efanele. Abantu abacebile bayaqonda ukuthi idola ngalinye lisebenza njengomsebenzi omncane, okwazi ukukhiqiza ingcebo eyengeziwe uma litshalwe ngobuhlakani. Ngokuphambene nalokho, labo abanombono wokuntuleka babona imali njengensitho nje, akukaze kube into ekwazi ukukhula. Ngakho, uma imali engenayo iba nkulu, ishesha kakhulu ukuphela kwayo. Isakhiwo sesithathu, esibizwa ngokuthi imi yesithathu, siyisikhuthazi sangempela sokushintsha kwempilo,
ukwakha izinhlelo ezisebenza ngaphandle kokudinga ukungena kwakho ngokuqondile. Kungulesi sikhathi lapho kuzibonakalisa khona ukuzimela kwangempela. Lezi yizinto ezisunguliwe, okuqukethwe, imiqondo, nezinhlangano eziqhubeka zikhiqiza usizo noma ngabe awukho. Lapho ngikuqonda lokhu, kwacaca ukuthi ukuzimela kwezezimali akukho emzamweni owengeziwe, kodwa ekukhuliseni ubuhlakani obusebenzela wena. Ngale ndlela, ngasuka ekubeni yisicishamlilo esingenalo ikusasa, ngaba usomabhizinisi onezindlela eziningi zokuthola imali. Futhi le mpumelelo ayizange ivela ekuhlakanipheni okukhulu ngami, kodwa ngoba, ekugcineni, ngaqala ukucabanga njengomuntu ozakhela uhlaka lwakhe, hayi njengomsebenzi nje komunye umuntu. Ngikhumbula uthisha engahlangana naye kwenye yezinkulumo zami. Umuntu ozinikele, othanda umsebenzi wakhe, kodwa oboshwe yiholo elingashintshi kanye nezikweletu eziningi. Wangitshela, Bob, ngiyakuthanda ukufundisa, kodwa engikutholayo akwanele ukukhokhela izibopho zami. Ngambuza, wake wacabanga ukuhlanganyela ulwazi lwakho ngendlela ehlukile? Ekuqaleni akazange ayiqonde leyo ndlela. Ngabe sengiphakamisa ukuba aguqule ukufundisa kwakhe kube uhlelo lwezemfundo oluku-inthanethi, into angayidayisa lapho ephumule khona. Ezinyangeni ezimbalwa wakha leli khosi, walikhangisa ezinkundleni zokuxhumana, waqala ukudayisa. Ngemuva kwezinyanga ezintathu, wayesenezindlela eziyisihlanu zokuthola imali kanye nababukeli abakhulayo. Ngemuva konyaka owodwa, wesula esikhungweni semfundo waqala ukuphila ngolwazi lwakhe kuphela. Isipho esifanayo, ukuzinikela okufanayo, kodwa manje kusekelwa yisakhiwo. Lowo ngumehluko phakathi kokuzinikela okuqondile nokuzinikela okunamandla. Ukungezwani okukhulu kulele ekukholweni ukuthi umzamo owandisiwe ulingana nezinzuzo ezinkulu. Kodwa-ke, lokhu akuyona into eyenzeka kuyo yonke indawo. Amandla adinga ukushelela, hayi ukuphikisana. Lapho umuntu ezinikela kuphela ekuqedeni izibopho zezimali, ingqondo ingena esimweni sokuzivikela. Futhi ingqondo ekuleso simo ayikhiqizi. Imane iphindaphinde. Ngalesi sizathu, abantu abaningi kakhulu bachitha yonke impilo yabo ekusebenzeni kodwa abakaze bakhe ingcebo. Lokhu kwenzeka ngoba umsebenzi ongenanjongo umane ube ukunyakaza nje, futhi ukunyakaza okungenanjongo akuhambi ndawo. Inala yangempela ivela ekufundeni ukwandisa inani lesikhathi sakho kunokuba usilahle. Njengamanje, izwe lonke linezindlela ezingakaze zicatshangwe ngaphambili. Ngedivayisi ephathwayo, umqondo, kanye nokubekezela, kuyenzeka ukukhiqiza imali ngomhlaba wonke. Abantu abajwayelekile baguqula izinto abazithandayo zibe amabhizinisi, amakhono abo abe yizinkundla, kanye nokuhlakanipha kwabo kube ukuzimela. Akuyona imilingo, iyindlela yokucabanga. Umehluko phakathi kwalabo abachumayo nalabo abaphila kanzima ulele ekutheni babubona kanjani isikhathi nemithombo. Labo abathuthukayo babona isikhathi njengotshalomali nemali njengembewu. Labo abagcinayo babona isikhathi njengomthwalo nemali njengenjabulo. Kodwa imali akuyona umvuzo, kodwa ingumphumela. Isifundo sami eminyakeni eminingi ukuthi ukukhululeka akuzi ekubeni nemithombo eminingi yezimali, kuvuka ekuzuzeni ukulawula okukhulu phezu komsuka waleyo mithombo. Ngokwakha izakhiwo, imali iyeka ukuba ukujaha okungapheli iguqulele ekuhambeni okuqhubekayo. Futhi ukugeleza yilokhu okukunikeza izinketho. Izinketho zokuthi uhlale kuphi, uhlale nobani, nokuthi ucabangele ini. Ngoba ingcebo yangempela ayikalwa ngamadola, kodwa kububanzi bempilo umuntu angayijabulela ngaphandle kokukhathazeka ngenksitho elandelayo. Lowo ngumehluko phakathi kwalabo abasebenzela imali nalabo abafaka imali ukuba ibasebenzele. Futhi lokhu kuzimisela, ngiyakukholisa, kuqala nje ngombono wengqondo ohlaziywe kabusha. Angisoze ngakukhohlwa ubuso balowo muntu. Wayehlezi emgqeni wesithathu ngexuku eChicago. Izintende zezandla zakhe ezinamanxeba zafakazela iminyaka yokusebenza kanzima. Wayengumakhi, ubaba wezingane ezimbili, wangibuka exube isifiso nokungathembani. Lapho nginikeza isikhathi semibuzo, wasukuma, wesula izandla zakhe ezingutsheni zakhe, wathi, Bob, konke lokhu ngikuthola kuhle kakhulu,
kodwa akusebenzi kimi. Ngingumuntu olula onemilenze phansi. Futhi ngalowo mzuzwana ngaqonda umthwalo lenkulumo eyayiwuthwele. Ngemilenze yami phansi. Bangaki abasebenzisa lenkulumo ukwenza ubuvila babo bubonakale buqotho. Ngambuka ngathi ngokuzola, ngoba ukucabanga ngalendlela yingakho impilo yakho ihlala ingashintshi. Wathula ehlengezela, kodwa imbewu yombono yayisihlwanyelwe. Ngemuva kwencazelo, woza ukuzokhuluma nami. Wembula ukuthi uzizwa eboshiwe, ekhathele ngemuva kokusebenza amahora 12 nsuku zonke, kodwa engakaze abone intuthuko. Wayenezikweletu, wayehlale ekhathele, futhi wayehlala ephindaphinda lesi sisho, izimali azizona ezabantu abanjengami. Ngabona kulowo muntu ukubonakaliswa kwezigidi zabantu emhlabeni jikelele, abathembekile, abaqotho, abakhuthele, kodwa beboshiwe yizinkolelo ezingabonakali. Ngabe sengiphakamisa inselele kuye, ezinsukwini ezingama-30 ezizayo. Ngifuna uqophe nsuku zonke, ekuseni nangaphambi kokulala, umgomo owodwa ocacile. Owodwa kuphela. Futhi ngifuna uzibone usuvele uphila lelo shuni. Kungakhathaliseki ukuthi kubonakala kungenzeka kangakanani. Wabukisa ngokunganqeni, kodwa wavuma. Ezinyangeni ezintathu kamuva, ngathola incwadi. Ngaphakathi kwakunesithombe sakhe emamatheka phambi kweshaphu elincane elibonisa ngokuziqhenya igama lakhe ngaphambili. Wachaza, angizange ngicabange ukuthi kwakungenzeka. Kodwa ngokushesha nje lapho ngiqala ukuzibona ngingumuntu okwaziyo, imibono yaqala ukuvela. Umngane wangiboleka indawo yokupaka izimoto, omunye wangisiza ukuthola imishini esetshenzisiwe, futhi ezinyangeni ezimbalwa ngase ngilungisa izimoto ngedwa. Namuhla, imali engiyitholayo iphindwe kashumi kunangaphambili, futhi into emangalisayo kakhulu ukuthi akuyona indawo eyashintsha. Kwakungimi. Leso sigwebo sangihlaba umxhwele ngokungenakugwenywa. Ngoba yilokhu okwenzeka lapho umcabango ushintsha, isimo esizungezile siyazilungisa. Ukuguquka kwalowo muntu akwenzekanga ngokufunda indlela entsha noma ukunikwa ithuba omunye umuntu. Kwenzeka ngoba washintsha indlela azibona ngayo. Ngaphambili wayezibona eyisisebenzi esiboshwe. Ngemuva kwalokho waqala ukuzibona njengomdali. Futhi ngokuguqula indlela umuntu azibona ngayo, umuntu ushintsha ngokuzenzakalelayo lokho akholelwa ukuthi kungenzeka. Lawa ngamandla esithombe somuntu siqu. Iningi labantu licabanga ukuthi lidinga imali eyengeziwe, isikhathi esiningi, inhlanhla eyengeziwe, kodwa empeleni banxanela umqondo ohlaziywe kabusha wobunikazi babo. Into ethakazelisayo ukuthi njengalowo muntu. Abaningi bangitshela, kodwa ngingumuntu ongenabugovu, ngiyayithanda into ebonakalayo. Abakukuqondi ukuthi impumelelo ebonakalayo ihlale ivela emsuka ongenakubonakala. Ukushintsha kwendlela yokucabanga akubonakali, kodwa umphumela wakho ubonakala. Yilokho okuguqula umqondo ube yinkampani, isifiso sibe impahla, ukulangazelela kube into ebonakalayo. Lokho kwalowo olungisa izimoto akwenza kwaba ukuzilungisa kabusha. Washiya ukunyakaza kokwesaba waqala ukudlidliza ngendlela yokucabanga. Futhi umhlaba uphendula emandleni akhishwa, hayi esifisweni nje. Akazange ancenge inala, wahlanganisa inala. Esikhathini esifushane, ngahlangabezana nesimo esifanayo, kwakungowesifazane owayengumlungisi wezinwele. Wangiveza, Bob, isifiso sami kuphela ukuphila ngokuthula, ngingenaso isithwathwa sezibopho. Ngacela ukuba aphindaphinde umsebenzi ofanayo, ukuqopha izifiso zakhe nokuzibona eziphila. Phakathi kwezinsuku ezingama-30, waqala ukukhulisa ukuzethemba okusha. Ezinyangeni ezintathu, waqala ukusebenzela amakhasimende ekhaya, futhi ngaphansi konyaka owodwa, wayesengumnikazi wendawo yakhe. Kwakungengeshwa ukuzenzela, kodwa ngenxa yokuvumelana. Ubuhlakani bakhe baqala ukusebenza ngendlela entsha yenala, futhi indawo ebonakalayo yavele yavumelana. Ukufana phakathi kwalezi zehlakalo kuleli qiniso lokuthi akekho kulabo ababandakanyekayo owalinda izimo ezingenasici. Bakhetha ukwenza naphezu kwezithiyo. Futhi yilokhu kumisa okuhlukanisa umenzi wenguquko kumuntu ofisayo nje.
Iningi lilinda isimo esiphelele, inani elanele, ithuba elifanele, kodwa umhlaba uphendula ekucabangeni, hhayi ekungabazeni. Lapho umuntu eqhubeka nokuqina, ngisho ngaphandle kokwazi indlela, amandla afihlekile ayanyakaza. Abantu bayavela, amathuba ayavela, izenzakalo ezinhle ziyaxhumana. Yilokho engikubiza ngokuthi isimiso sokufana, indawo yangaphandle ihlala ibonisa ingaphakathi. Ngiyibonile le ndlela izikhathi ezingenakubalwa. Abafundi, osomabhizinisi, abaphethe imindeni, abasha, abagugile, bonke baqala ngendlela efanayo, ngokuguqula indlela abazibona ngayo. Futhi into emangalisayo kakhulu ukuthi lapho umuntu eseqala ukuthemba, ukhipha ukudlidliza okuhlukile. Ubuso babo buyashintsha, indlela abama ngayo iyashintsha, izwi labo liyaguquka. Futhi umhlaba uqala ukubabona ngendlela ehlukile. Labo ababebanganaki ngaphambili baqala ukubanaka. Amathuba ayebonakala evaliwe aqala ukuvuleka. Ngoba ukuphila kuyisibuko, kubonisa hhayi izifiso zakho, kodwa isiqu sakho. Futhi yilokho okwakuqonda umakhi othile. Akazange athole impumelelo ngokufuna isinqamuleli, kodwa ngokuthola amandla esinqumo esishukunyiswa ukukholwa nokuziqalela. Wayengayazi indlela, wamane wanquma ukuthi uzoyihamba. Futhi lokho kukhetha kwakwanele ukushintsha ukudlidliza kwakhe. Yilokhu abambalwa abakuqondayo, ukuthi kanjani, akukaze kube ngaphansi kwamandla akho, kodwa kungokwendawo yonke. Indima yakho ukuqonda kahle futhi wenze ngokuvumelana naleso sinqumo. Uma wenza kanjalo, indawo ekuzungezile iqala ukuzihlela kabusha. Abantu, imibono, izimo, ngisho nemicimbi engalindelekile iqala ukuhlangana ukuze kuthuthuke wena. Lokho okwakubonakala kungenakwenzeka kuguqulwa kube yiqiniso elingenakuphikwa. Ngoba okuguqula ngempela impilo yomuntu akuzona izenzo ezingavamile, kodwa kunalokho akubheka njengeqiniso lakhe lansuku zonke. Uma, ngalesi sikhathi, kukhona okukuvukile ngaphakathi kuwe, uma uhlangabezane nalowo muzwa ojulile, lowo mqondo oqinile wokuthi lo mlayezo ukhuluma nawe ngqo, khona-ke lokhu kuwuphawu lwakho. Yima isikhashana ucabange, zingaki izikhathi owake wezwa okuthile okwakubonakala kukufanele ngqo esimweni sakho, kodwa wakuyeka kwaphela. Zingaki izikhathi ozibophezele ngazo kuwe ngelithi, ngizoqala kusasa, kwathi, ngokungazelele, kwase kudlule izinyanga eziyi12 ezigcwele. Ngempela, yilokhu kanye okumisa iningi labantu ukuthi lingaguquli izimpilo zalo, ukungakwazi ukunyakaza. Bamunca umlayezo, bazizwe bekhuthazekile, kodwa bahlala benjalo. Futhi ngaphandle kwesenzo, ukuhlakanipha kuba yincwadi nje enothuli eshalofini lengqondo. Ngakho-ke, ngaphambi kokuba uqhubeke, yenza okuthile okulula kodwa okunamandla, yenza isivumelwano nentuthuko yakho. Cindezela inkinobho ethi like bese ubhalisa ngokushesha. Kungase kubonakale kuyisenzo esingabonakali nje, kodwa ngokwamandla, kuwukumenyezelwa. Isikhathi lapho ukhombisa khona yonke indalo, sengilungele ukuguqulwa. Isifungo senhloso. Futhi konke ukuguquka kuqala ngenhloso ecacile. Impilo iphendula ekuzibophezeleni, hhayi ekungabazeni. Uma uthi yebo entuthukweni yakho, kuvuleka izindlela owawungazazi ukuthi zikhona. Ngibone amakhulu abantu aguqula izimpilo zawo ngokusekelwe esinqumweni esisodwa. Akwenzekanga lapho benayo yonke imali emhlabeni, noma lapho benesikhathi esiningi esingenalutho, kodwa ngesikhathi bememezela, sekwanele. Ngingufanele okungaphezulu. Ukudlidliza kwabo kuyashintsha ngokushesha. Ngoba indalo ayiqondi amagama, iqonda imvamisa. Uma uzibophezele entweni ushintsha imvamisa yakho. Futhi lokho kushintsha, ngokwako, kubiza amathuba amasha. Uyebo osho namuhla yisiqalo sekusasa ozolihlakulela. Mhlawumbe usangabaza, mhlawumbe ucabanga, hawu, lokhu kuwumbhalo nje wokukhuthaza. Kodwa cha, akunjalo. Lonke igama elikufinyelele laklanywa ukuthi livuse okuthile osekukuhlezi ngaphakathi kuwe, amandla alele, alinde isignali. Futhi uma ulalela lokhu ngalesi sikhathi, kungenxa yokuthi ukuphila kunqume ukuthi isikhathi sakho sesifikile. Awufikanga lapha ngengozi. Akukho okungahlangani ngengozi lapho umphefumulo ubona.
Ngakho-ke zivumele ukuthi uthathe lesi sinyathelo. Bhalisa, bonisa ukubonga kwakho ngale vidiyo, futhi uhlale nami kuze kube sekugcineni, ngoba kukhona okukhulu okwakhiwa lapha. Ngayo yonke incwadi entsha, uzoqaphela ukuthi akukhona nje ukukhuthaza, kodwa ukuqondisa kabusha okuphelele. Lonke igama laklanyelwa ukwandisa ukuqonda kwakho nokukhulisa ukudlidliza kwakho kufinyelele ezingeni lapho imiphumela oyifisayo iqala ukubonakala futhi iphindaphindeke. Isenzo nje sokubhalisa sisho okungaphezu kokulandela inkundla. Kukukhetha okunamandla. Kufana nokumemezela, ngikhetha ukuchuma. Ngikhetha ukwandisa. Ngikhetha ukukholwa futhi ngokwenza kanjalo, awushintshi nje isikhathi sakho samanje, uguqula ikusasa lakho. Ngoba konke ogxilisa ukunaka kwakho kukho kuyakhula. Futhi manje, ngokuhambisa ukugxila kwakho entuthukweni, wondla amandla azosekela ukuguqulwa ofisa ukukuzwa. Khumbula, indalo iphendula ekucaceni. Uma uwazisa lo okuqukethwe, cindezela inkinobho ethi like manje, futhi njengoba wenza kanjalo, vala amehlo akho isikhashana bese umemezela engqondweni, ngikhetha ukwandisa. Zizwe amandla alawa magama endindiliza ngaphakathi kuwe. Yile ndlela ukuguqulwa okuqala ngayo, hayi ngezenzo ezinkulu, kodwa ngezinqumo ezincane ezisekelwa inhloso efanele. Akudingekile ukuthi ube nazo zonke izimpendulo, udinga nje ukunquma ukuthi ngeke usaphinde wamukele okungaphansi kwalokho obekumiselwe wena ngempela. Futhi leso sivumelwano esilula singaba yisiphetho sohambo lwakho. Ngakho-ke, phawula lesi sikhathi. Sinamandla okuba usuku lokuqala lwezinsuku eziningi ekuphileni kwakho okusha. Esikoleni, angifundiswanga ukucabanga. Ngafundiswa ukuphindaphinda, ukukhumbula ngekhanda, ukuthobela. Kusukela sisencane, sasifundiswa ukulandela imithetho, ukulinda imiyalelo, nokwesaba ukwenza amaphutha. Kuyaxaka ngoba imfundo kufanele isikhulule, kodwa ngokuvamela isivalela esakhiweni esingabonakali. Uhlelo lwezemfundo lukufundisa ukufika ngesikhathi, ukuziphatha, ukuhambisana, kodwa alukufundisi ukucabanga, ukudala. Alukubonisi ukuthi ungaguqula kanjani umqondo ube yinkululeko, ikhono libe yimpumelelo, umbono ube yiqiniso. Futhi yingakho iningi labantu lichitha zonke izimpilo zalo lifunda ukuze lisebenzele iphupho lomunye umuntu owafunda ukuzicabangela yena. Ngazi abantu abaneziqu zemfundo ezintathu abasakhathazeka ngokukhokha izikweletu zabo ekupheleni kwenyanga ngayinye. Bazidela ngokwanele ukuze babe abasebenzi abayisibonelo, kodwa abafundiswanga ukuthi bakhe okuthile okungabakhulula ngempela. Akulona iphutha labo. Luhlelo. Uhlaka olwavela ngesikhathi senguquko yezimboni, isikhathi lapho umhlaba wawudinga abasebenzi basefactory abathobelayo, hayi abacabangi abasha. Iprati ayikashintshi, kodwa iqiniso lomhlaba lishintshe ngokuphelele. Namuhla, okubalulekile akusekho ububanzi bolwazi lwakho, kodwa ikhono lakho lokucabanga, ukuqamba izinto ezintsha, nokuzivumelanisa nezimo. Futhi okwesabisa kakhulu ukuthi ukwesaba ukwenza amaphutha kusaqhubeka kushukumisa iningi labantu. Kusukela sisencane, sasijeziswa ngokuzama noma yini ehluke kokujwayelekile. Lapho senza amaphutha, sasiqondiswa. Lapho sinesibindi sokucabanga ngokuhlukile, sathi thula. Nokho, iqiniso liwukuthi konke ukuphumelela okukhulu kuvele emaphutheni, ekubuzeni imibuzo, nasesibindi sokubhekana nalokho okwakubonakala kungenakwenzeka. Cabanga ukuthi zingaki imibono eyabekwa eceleni ngaphambi kokuba iguqule umhlaba. USteve Jobs waxoshwa enkampanini yakhe. UWalt Disney wabizwa ngokuthi akasimanga ekucabangeni. UThomas Edison wehluleka izikhathi ezingaphezu kwe-1,000 ngaphambi kokuba asungule isibani sikagesi. Bonke babelana ngesici esisodwa esivamile, bafunda ukucabanga ngaphandle kwemincele, ukuthemba kakhulu ukuqonda kwabo kwangaphakathi kunokuqinisekiswa kwangaphandle. Futhi ngiyabuza zingaki izimpilo ezibambekile manje emisebenzini engabachumi, ngenxa nje yokuthi bafundiswa ukukholwa ukuthi leyo ndlela yiyo efanele. Zingaki eziphila ngesaba ukuphuma, ngoba zikholwa ukuthi ukuhlala unomphela kusho ukuvikeleka. Okuyiphakethe ukuthi ingozi yangempela ilele ekungabini koshintsho.
Kusekuhlaleni endaweni efanayo, ukuphinda izenzo ezifanayo, ukulinda impilo ukuthi izishintshele yona. Lokho imfundo ephakeme ingakufundisanga ukuthi umhlaba uholwa yilabo abanesibindi sokudala. Ngalabo abaqonda ukuthi ukuqonda, isenzo sokwazi nokubona, kuyisici esibalulekile sazo zonke izimpumelelo. Ngikubonile lokhu ngamehlo ami. Ngikhumbula umuntu ohlakaniphile ojoyine enye yamaphrojekthi ami. Wayenesizinda sokuphatha esingenasici kanye nokuhlolwa okuhle kakhulu, kodwa wayebhekana nokukhungatheka, esaba ukuzimiselela okukhulu kakhulu. Walandela indlela uhlelo olwayibeka, wafunda kakhulu, wathola iziqu zakhe, wathola umsebenzi omuhle. Noma kunjalo, wayesazizwa engenalutho, sengathi kukhona okujulile ngaphakathi kwakhe okwazi ukuthi akusiyo indawo yakhe. Wangitshela, ngenze konke okulungile, kodwa akukho okuzwakala kulungile. Futhi ngaphendula, akukho okuzwakala kulungile ngoba uphila ngokuklanywa ngomunye umuntu, ukuklanywa okwacatshangwa ngaphambi kwakho. Sekuyisikhathi sokudala okwakho. Waqala ukufunda imithetho yendawo yonke, waqonda ukuthi ukwazi iyona ndawo yangempela yokudala. Waqala ukuzinikela ihora elilodwa nsuku zonke ukuze afunde ngezimali, impilo, nenhloso. Ngesikhathi esingaphansi kwezinyanga eziyisithupha, wasungula ibhizinisi eliku-inthanethi elasakazeka kulo lonke izwe. Lo muntu ofanayo owayehola ngaphansi $1 eliyi-1,000 ngenyanga waqala ukuzuza imali ephindwe kashumi leyo mali, enza okuthile ayekuthanda. Akazange adinge esinye isitifiketi, nje umbono omusha wokucabanga. Futhi yilokhu okungabonwa abambalwa, akulona ulwazi olukhethekile oluguqula impilo yakho, kodwa ukuzihlola. Kungukuvula ikhono lokuhola ingqondo yakho, ukukholwa embonweni wakho, ukubona amathuba lapho abanye bebona kuphela izithiyo. Imfundo ephakeme ikufundisa ukuxazulula izinkinga. Impilo ikuklomelisa lapho ufunda ukudala izixazululo. Umehluko ungase ubonakale uncane, kodwa mkhulu kakhulu. Ukuxazulula kusho ukusabela. Ukudala kusho ukuyala. Awudingi ukuqeqeshwa okwengeziwe, udinga ukuqonda okukhulu. Awudingi isikhathi esiningi esinikelwe ekufundeni, udinga ukucaca okukhulu mayelana nenhloso yokufunda kwakho kanye nesisusa sakho. Ngoba idatha engenanjongo umsindo nje, futhi imigomo engenakwenza yizifiso nje ezibambezelekile. Imfundo yangempela ivela lapho ukhetha ukwenza okufunwa isimo esithile kube ngaphakathi kuwe, ubuhlakani obungokomzwelo, indlela yokucabanga yokukhula, kanye nekhono lokuguqula imiqondo ibe yingqikithi esebenzisekayo. Futhi uyazi ukuthi yini ekhulula kakhulu. Uma uqaphela ukuthi ungakwazi ukumunca lonke lolu lwazi ngokuzimela. Namuhla, ukuhlakanipha kukhona yonke indawo, ezandleni zakho, ocingweni lwakho oluphathwayo, ezincwadini, ezinkundleni zokuxhumana, ezifundweni zokuqeqesha. Okungekho kunqabile ukufinyelela. Okuntulekayo ukugxila. Ngenkathi abantu abaningi bechitha isikhathi eside beskena esikrinini, abanye basebenzisa leso sikhathi esifanayo ukwakha impilo entsha. Futhi ngezinyanga ezimbalwa nje, imiphumela iqala ukuguquka. Ngalesi sizathu, ngihlale ngithi, amandla angempela alele ekuboneni okungasebenzi. Ukukhulula konke okufundiswe mayelana nokuthi yini engenzeka, nokuqala ukubuza yonke imfundiso eyakugcina umncane. Njalo uma uzivumela ukucabanga ngokuzimela, indalo iphendula ngamathuba angenakulinganiswa. Uma udedela ukwesaba ukwehluleka kuguqulwa kube nguthisha. Uma uzikhulula ekwesabeni ukuphula imikhuba ejwayelekile, leyo mikhuba ilahlekelwa amandla phezu kwakho. Mhlawumbe akekho owake wakutshela lokhu ngaphambili, kodwa ubukhona bakho abukho ukuze ulingane nabanye. Ulapha ukuze ukhule. Futhi ukukhula kuza nokungakhululeki, ngoba kusho ukushiya indawo yakho yokunethezeka, eyenqubo, uhambe uyofuna okungaziwa. Kodwa-ke, yilapho ngqo okumangalisayo kubonakala khona. Yilapho uyeka ukuba umuntu nje ophindaphindayo, bese uba umsunguli ogqugquzelayo. Usuku oqala ngalo ukuzicabangela wena, kuzoba yisikhathi lapho umhlaba uzoqala ukukulandela khona. Ngikhumbula kahle kakhulu isemina engayenza eChicago. Indawo yayigcwele,
Kunabantu bayo yonke iminyaka nezizinda ezahlukahlukene, kodwa umuntu oyedwa wangibamba amehlo kakhulu. Wayehlezi emugqeni ongemuva, izingubo zakhe zomsebenzi zisenawo amabala amafutha. Wayengumakhenika. Ukubuka kwakhe kwakuxuba ukukhathala nokungakholwa, njengomuntu owayesevele ezame konke, kodwa esazibona eboshiwe emjikelezweni ongashintshi. Ekupheleni kwengqungquthela, wangisondela wathi, "Bob, konke okushoyo kuyakhuthaza, kodwa akusebenzi empilweni yami. Ngingumuntu ojwayelekile nje." Ngambuka emehlweni ngaphendula, "Yilokho ngqo okwenza impilo yakho ingathuthuki. Uzikhulumelile ukuthi ujwayelekile, kanti indalo ingakunika kuphela lokho ozikholwa ukuthi uyikho." Wamoyizela ngendlela yokuzenyeza, kodwa ngabona ukuthi lawo mazwi ayemshaye inhliziyo. Ngamphonsela inselelo, ezinsukwini ezingama-30, usuku nosuku, ngaphambi kokulala naphakathi kokuvuka, bhala ephepheni lokho okukufisela ngempela empilweni yakho. Hayi lokho ocabanga ukuthi ungakuthola, kodwa lokho inhliziyo yakho ekulangazelela ngempela. Futhi ukufunde ngokuzwakalayo. Bese uqale ukuzenza sengathi usungumuntu onjalo vele. Wanqikaza kodwa wavuma. Ekuqaleni, njengoba angitshela kamuva, wazizwa eyisiwula. Wacabanga ukuthi kwakungumkhuba nje wokuzisiza. Kodwa lokho ayengakuqondi ukuthi njalo lapho ebhala futhi ephimisa lawo mazwi, wayeqala ukuqeqesha kabusha ingqondo yakhe. Abantu bayalibukela phansi amandla okungaguquki. Bakubheka njengobuwula, kodwa yilokho ngqo ingqondo efunda ngakho, ngokuphindaphinda okugcwele imizwa. Kancane kancane, lowo makhenika wezimoto waqala ukuziphatha ngokuhlukile emsebenzini. Akabe esakhuluma njengomuntu ohluliwe. Waqala ukuphatha wonke ikhasimende sengathi lingumtshalizimali, yonke insizakalo sengathi iyingxenye yento enkulu. Ezinyangeni ezintathu, wayesesindise okwanele ukuqasha igalaji elincane avule nelakhe iworkshop. Futhi esikhathini esingaphansi konyaka owodwa, imali ayeyithola yaphindeka kashumi. Kodwa uguquko lwangempela lwalungesona isimo sezimali, lwalusekuboneni kwakhe izinto. Wayeka ukubona umhlaba njengendawo yokushoda, waqala ukubona amathuba yonke indawo. Lowo muntu owayeke akholelwe ukuthi ungokoqobo kakhulu ukuba aphuphe, waqala ukukhuthaza abanye omakhenika ukuba basungule amabhizinisi abo. Futhi kwakuyilapho ngiqonda khona okuthile okujulile, inkolelo ebopha abantu kakhulu akulona ukwesaba ukwehluleka, ukwesaba ukuba mkhulu kakhulu. Kukangaki ucabanga ukuthi izinhloso ezithile azizifanele wena? Kukangaki ubona umuntu ophumelelayo bese ucabanga, "Oh, ube nenhlanhla," noma "unalokho engingenakho mina"? Iqiniso liwukuthi akekho umuntu ongavamile ngokwemvelo. Okuhlukanisa abaphumelelayo yisinqumo sokuyeka ukuphila indaba abayithola njengefa, bese beqala ukubhala eyabo. Umakhenika waseChicago akalindanga ukuba indalo imnike impilo entsha, waba umuntu omusha, kwasekuthi indalo yavele yasabela kumaza akhe amasha. Uma ushintsha indlela ozibona ngayo, konke kuyashintsha. Abantu abahlukene baqala ukudlula endleleni yakho, imibono eyayibonakala ingabalulekile iyaqala ukuba nengqondo, namathuba afihlekile aqala ukuvela. Akungenxa yokuthi umhlaba washintsha, kodwa kungenxa yokuthi ingqondo yakho yaqala ukubona lokho eyayikushaya indiva ngaphambili. Lo ngumthetho wokubona izinto. Awuheji lokho okufunayo, uheji lokho oyikho. Futhi ukuze ube lokho okufisayo, kufanele kuqale uvumele inguqulo yakho endala ife, leyo engabazayo, enqikazayo, ecabanga ukuthi ayizalelwanga lokhu. Ngikubonile lokhu kwenzeka izikhathi ezingamakhulu. Abantu abajwayelekile, abangenazo izinsiza, abangenabo oxhumana nabo, kodwa benesifiso esingantengantengi sokushintsha. Baqala kancane, njengalowo makhenika, kodwa kukhona okubasungula ngaphakathi. Emasontweni ambalwa, ukucwazimula emehlweni abo kuyashintsha, izwi labo liyaguquka, ukuziphatha kwabo kuyaguquka. Futhi lapho ukuziphatha kushintsha, nemiphumela iyashintsha. Konke kuqala lapho unquma ukuyeka ukuthi lokhu akusifanele mina, bese uqala ukuqinisa ukuthi lokhu kungokwami ngempela, futhi ngizothola indlela yokufinyelela khona.
Mhlawumbe umakhenika waseChicago akakaze acabange ukuthi uzoba nebhizinisi lakhe, kodwa wathola okuthile abambalwa abakuqondayo. Amandla awahlali engcebweni, ahlala ekukhetheni kwansuku zonke ukukholwa. Wangibhalela ngemuva kwesikhathi esithile ethi, "Bob, into ehlaba umxhwele kakhulu ukuthi angidinganga imali yokuqala, ngangidinga nje ukuyeka ukucabanga njengomuntu ompofu." Leyo nkulumo yahlala nami ngoba iyilanga elihlanzekile leqiniso. Ingcebo akuyona into oyitholayo, iyinto oyiba yiyo. Futhi yilapho konke kuqala khona, ngobunikazi obusha. Uma uqala ukuzibona unekhono, ufanele, futhi ubalulekile, indalo ihlela kabusha zonke izingxenye ezikuzungezile ukuze ziqinise leso simo sokubuka. Umakhenika waseChicago wayeka ukuba isisebenzi esizinikele nje, waguquka waba ngumdali wenani. Akalindanga izimo ezinhle kakhulu, wavele wathatha isinyathelo sokuqala. Futhi uma uqala, indalo iqeda lokho okuqalile. Umbuzo osele, mangaki amathuba owavumelile adlule ngoba ukholelwa ukuthi kwakungesona isikhathi esifanele, ukuthi ungenakho okwanele, noma ukuthi awulungile ngokwanele? Mhlawumbe okukuhlukanisayo nezinga lakho elilandelayo akukona ukushoda kwesikhathi noma izindlela, kodwa inkolelo enciphisa wena mayelana nokuthi ungubani ngempela. Lowo muntu wangifundisa okuningi njengoba nami ngamfundisa. Wangikhombisa ukuthi ikhono lokuguquka litholakala kunoma ubani, noma kuphi, inqobo nje uma bezimisele ukucabanga ngokuhlukile. Ngoba uma ushintsha lokho okukholwayo, okungenakwenzeka kuba indaba yesikhathi nje. Thatha ucezu lwephepha njengamanje bese ubhala umusho olula. Ngijabule futhi ngibonga kakhulu njengamanje ngoba ngithola izinkulungwane eziyi185 zamarandi ngenyanga. Kubukeka njengomsebenzi omncane, akunjalo? Kodwa okwenzeka ngalokho kungenza into abambalwa abaqonda ngempela. Uma ubhala, awubhaleli nje amagama ephepheni, uxhumana nengqondo yakho engaphansi kwengqondo mayelana neqiniso elisha. Ukhipha umyalo oqondile engxenyeni yengqondo yakho elawula ukuziphatha kwakho, izinqumo zakho, nokubona kwakho izinto. Futhi uma ukwenza lokhu izinsuku ezingama30 zilandelana, kukhona okuzoqala ukushintsha ngaphakathi kuwe. Ingqondo yomuntu ayihlukanisi phakathi kokungokoqobo nalokho okucatshangwe kahle ngokushisekela okugcwele imizwa. Yingakho ungabuka ifilimu bese ukhala izinyembezi, noma wazi ukuthi akukho kulokho okwenzekayo ngempela. Ubuchopho busabela emzweni, hayi ekucabangeni. Futhi leli yimfihlo abantu abaphumelelayo abakhulu emhlabeni abaqonde ngayo njalo, noma bengazi igama layo lobuchwepheshe. Isayensi ikubiza nge-neuroplasticity yokuhlangenwe nakho, ikhono lobuchopho lokuzihlela kabusha ngokusekelwe ekuhlangenwe nakho esikuphindaphindayo. Ngamanye amazwi, uma uhlangabezana nesimo engqondweni yakho ngokucacile, ngemizwa nangokungaguquki, ubuchopho bakho buqala ukukubheka njengento yangempela. Manje, cabanga nami, uma ubuchopho bakho bukholwa ukuthi usungumuntu okhulayo, oqinisekayo, futhi onothe, ucabanga ukuthi buzoqala kanjani ukuziphatha. Ngqo, buzokuqondisa ezikhethweni eziqinisekisa leyo nkolelo. Buzohlunga amathuba amasha, buzoqaphela izindlela ezazishaywa indiva ngaphambili. Ngoba uhlelo lwakho lokubona izinto, lokho isayensi yokusebenza kwengqondo elubiza nge-reticular activating system, luqala ukubona lokho okuhambisana nesithombe somqondo osakhayo. Ngakho-ke, uma ubhala ukuthi ngibonga manje ngoba ngithola izinkulungwane eziyi185 zamarandi ngenyanga, akulona amanga. Kuyimbewu. Kuyikhodi entsha efakwa engqondweni yakho. Futhi yonke imbewu idinga ukungaguquki, hayi amandla. Awudingi ukukukholwa ngokuphelele ngosuku lokuqala. Kudingeka nje uzimisele ukukuphinda kuze kube yilapho inkolelo yangaphambili iqala ukunyamalala. Kancane kancane, ukudlidlizela kwemizwa yakho kuyashintsha. Futhi indalo ayiphenduli kumazwi akho, iphendula ekudlidlizeleni kwakho. Abantu abaningi baphila ngokuphendula esimweni sabo samanje. Ngaleyo ndlela baqinisa lokho abangakufisi. Bayamemezela, ngihluphekile, akukho okungisebenzela, angikho kahle ngemali. Futhi njalo lapho bekuveza lokhu, baqinisa iphethini abafisa ukuliphula.
Kodwa uma uqala ukuzihlela ngokwazi ngeziqinisekiso ezintsha, ingqondo yakho engaphansi kwengqondo iqala ukusebenza ekuthandeni kwakho, hhayi ngokumelene nawe. Kufana nokubhala kabusha ikhodi yokuqala yobukhona bakho. Ngikhumbula umuntu owake wangisondela, efuna ukushintsha impilo yakhe iminyaka eminingi, kodwa akukho okwake kwasebenza. Wayesithi unezinhlanhla ezimbi, ukuthi amathuba ayengazivezi nje. Ngamphakamisela leli qhuba lokuzilolonga. Ekuqaleni wakuthola kungaqondakali, sengathi uyazikhohlisa. Kodwa ngemuva kwezinsuku ezimbalwa, waqala ukuzwa umuzwa ohlukile. Wamemezela ukuthi njalo lapho ebhala, wayezwa ukukhululeka, sengathi kunesimo esisha esiziveza ngaphakathi kuye. Futhi kwakungaphakathi kulowo mkhathi lapho imibono yaqala khona ukuhluma. Emasontweni amathathu, kwamfikelwa umbono omkhulu webhizinisi elisha. Ezinyangeni ezimbili, wayesevele eyifaka esenzweni. Futhi lapho eqaphela, wayesethola okungaphezu kwalokho ayecabanga ukuthi kungenzeka. Ushintsho aluzange luvele ekubhaleni, kodwa luvele kumaza aqala ukuwabungaza. Ngokushintsha ukudlidlizela kwakho, ushintsha inkambo yemiphumela. Ngoba indalo isebenza njengesibuko, ayiniki lokho okufisayo, kodwa ibonisa ubunjalo bakho. Futhi ukuba khona, kuyindaba yokukholwa, hhayi yesimo. Kunabantu abahlala bephimisa iziqinisekiso ezinhle, kodwa bengaboni miphumela. Futhi ngasiphi isizathu? Ngoba bakhuluma lawo mazwi bengawazweli ngokwezimo. Bathi, nginomcebo, kodwa umzimba wabo ugcwele ukushoda, umoya wabo uyathuthumela ngokwesaba, ingqondo yabo iyadideka ngokungaqiniseki. Kufana nokuzama ukulungisa umsakazo okhethiweyo wawo uselinye ibhande. Inkulumo iyakhishwa, kodwa umsindo awucaci. Yingakho, lapho wenza lo mkhuba, phumula, phefumula, futhi uzwe. Cabanga ukuthi kungaba njani ukuphila leyo mpilo manje. Cabanga ngekhaya, inhlalakahle, inkululeko. Zizwa ukuthula kokuhlonipha izibopho zakho zezimali ngaphandle komthwalo, ukwazi ukusiza abanye ngaphandle kokwesaba, ukuba nolawulo oluphelele phezu kwezimali zakho. Imizwa yiyona egqugquzela ukuvela kwezinto. Njalo lapho uzwa inala sengathi ingokoqobo, uqinisa ukuxhumana okufanayo ebuchosini obungavuleka uma ngabe uphila ngempela lokho. Futhi ngokuhamba kwesikhathi, ingqondo yakho iqala ukuqondanisa imikhuba yakho nezincazelo ngalobubuyena obusha. Yingakho imikhuba ishintsha, izindlela zokuziphatha ziguqulwa, futhi amathuba amasha aqala ukuvela ngokuzenzakalelayo. Kwenze lokhu izinsuku ezingama-30. Izintathakusa ezingama-30 nobusuku obungama-30. Ungashiyi ngisho nosuku olulodwa. Ngoba akukhona ngezwi lona, kodwa ngokudlidlizela okukuvusayo ngaphakathi. Futhi uma uzivumela, uzoqaphela okuthile okunamandla, ukuphikiswa kuzonyamalala, esikhundleni sakho kube nokholo oluthulile. Ukucaca okuzolile, sengathi ekugcineni usubuyisele ukuxhumana nobuntu bakho bangempela. Akudingeki uphoqe umphumela. Udinga kuphela ukuba umuntu impumelelo emfunayo. Futhi lelo yimfihlo yangempela, akukhona ukwenza okuningi, kodwa ukuba ngaphezulu. Lapho ubhala nsuku zonke, umemezela ezulwini, ngikhetha ubuyena obuvuselelwe. Nginquma ukudlidlizela ngokuhlukile. Futhi indalo, ngendlela yayo engokwemvelo, iphendula kulobo bumo kuphela. Ngoba ihlale ivuma lokho okukholwayo. Ngakho, kuzame. Hayi njengokuchitha isikhathi, kodwa njengesivumelwano nobuntu bakho obuvuselelwe. Ezinsukwini ezingama-30, ngeke nje ubone umehluko emiphumeleni, uzobona umehluko kuwe. Futhi lapho lokho kwenzeka, uzoqonda ukuthi akukho lutho lwangaphandle olwaludinga ukushintshwa. Konke okungaba khona kuhlala kusezingqondweni zakho, kukulindele ukuba ubhale ivesi lokuqala lendaba entsha. Kwakunomuntu ongazange aphume engqondweni yami. Wayesebenza njengomshayeli webhasi futhi ehola amarandi ayizi-7,200 ngenyanga. Nsuku zonke, wayedlula endleleni efanayo, ebona imigwaqo efanayo, abantu abafanayo, futhi ephethe umuzwa ofanayo wokuthi impilo yayiphunyuka phambi kwamehlo akhe ngaphandle kokuba ngokoqobo. Lapho engifuna, wabonisa ukukhathala, hayi emzimbeni, kodwa emoyeni.
Waqinisekisa ukuthi akasenalo ithemba lokuguqulwa kwezinto, ukuthi ikusasa lakhe kwakukushayela ibhasi kuze kube umhlalaphansi. Ngambuka futhi ngabona isibuko sobuyena bami bakudala, indoda eyayiboshiwe inqubo, iqiniseka ukuthi umhlaba yilokho okuvela ngaphandle, hayi lokho okwakhiwa ngaphakathi. Ngamnikeza umsebenzi olula, ukubhala nsuku zonke, izinsuku ezingama-30, umusho othi, ngizizwa ngijabule kakhulu futhi ngibonga okwamanje, ngoba ngithola amarandi ayi-180 ngenyanga. Ngokushesha wahleka usulu. Wakubona kungathandeki. Washo ukuthi akukho okunye ngaphandle kwenkohliso yomuntu siqu, ukuthi amagama awawushintshi iqiniso. Futhi ngamphendula nje, usukuzamile ukukholwa ekuhlulekeni iminyaka eminingi, futhi bheka lokho kukuyisephi. Kuthiwani uma uzama ukukholwa ekhonweni lakho inyanga eyodwa? Wavuma, nakuba enokungathembi, kodwa wakwamukela. Ezinsukwini zokuqala, wangitshela ukuthi wenze umsebenzi njengomsebenzi nje. Wabhala ngokushesha, ngaphandle kokucabanga, ukuze nje aqede umsebenzi. Kodwa kwenzeka okuthile okungajwayelekile. Cishe ngosuku lwe-10, waqala ukuzwa umuzwa ohlukile. Washo ukuthi ngenkathi ebhalwa, izwi elingaphakathi laqala ukubuza, kuthiwani uma bekungenzeka? Kuthiwani uma impilo ingaba ngokuhlukile ngempela? Le nhlansi encane yokwenzeka yaba yisandulela sokuguqulwa kwesimo. Ingqondo yakhe yaqala ukunikeza indawo umbono omusha ngaye. Futhi ngokuphinda-phinda ngakunye, ukucabanga kwacaca kakhulu. Ngosuku lwama-20, waqala ngokuqaphela wabona ibhizinisi elithile. Isevisi yezokuthutha esezingeni eliphezulu, okuthile okungahlinzeka ngokukhululeka okukhulu kanye nesebe lesevisi elikhethekile. Wayengakaze acabange ngomqondo onjalo ngaphambilini, kodwa manje umqondo wawubonakala uqina engqondweni yakhe. Waqala ukubhala izinhlelo, wabeka phansi izindlela zokuhamba, waqamba igama. Ngosuku lwama-30, wayengabhalanga nje umusho, kodwa nesu lebhizinisi eliphelele. Kwakungekho mali, kwakungekho zindlela, kodwa kwakukhona ukucaca. Futhi ukucaca kuyisigaba sokuqala sokufeza noma iyiphi inhloso. Ezinyangeni eziyisithupha ezalandela, akazange nje aqoqe imali eyanele yokuthenga imoto esezingeni eliphezulu, kodwa futhi wathola ozakwethu ababili ababekholelwa kulomqondo. Ngemuva kwesikhashana, washiya umsebenzi wakhe wasungula inkampani yakhe yezokuthutha esezingeni eliphezulu. Lapho ngiphinde ngambona, wangitshela ukuthi manje wayevuka ngaphambi kokushona kwelanga, hayi ngokufaka, kodwa ngenjabulo. Wathi ekugcineni wayeqonda incazelo yokuthi ukusebenza ngenhloso. Lo muntu ofanayo owake wabona ibhasi njengobugqila manje wabona indima yakhe njengophawu lwenkululeko. Kwashintsha ini? Kwakungesona isimo sangaphandle. Kwakuwumbono wakhe. Kwakukumelela ngengqondo akhetha ukuhlakulela kuze kube yilapho kuba ngokoqobo. Wayeka ukucabanga njengomuntu ongaphansi futhi waqala ukucabanga njengomdali. Indalo ayizange iphikisane nokudlidlizela okusha futhi yazihlela kabusha ngokuya ngobuntu bakhe obusha. Lona ngumlango wangempela futhi uvela ekujuleni kwengqondo. Abantu abaningi bayayizwa le ndaba bacabange, "Oh, kodwa waba nenhlanhla." Ikusasa. Cha. Inhlanhla yigama abantu abalibiza lokho okungaqondakali kubo. Lokho akwenza kwakukuqondanisa amandla engqondo nomphumela ofunekayo. Futhi lapho lokho kwenzeka, lokho esikubiza ngokuthi izinto ezihambisanayo kuqala ukwanda. Abantu bayavela, imiqondo iyahluma, izindlela ziyavuleka. Kodwa akukho kwalokhu okwenzeka ngengozi. Kungukuqondana okudlidlizelayo. Ngokushintsha indlela ozibona ngayo, umhlaba usabela ngokuhlukile. Umshayeli webhasi akazange nje ashintshe umsebenzi, waguqula ubuyena bakhe. Wayeka isimo somuntu ophilayo waba indoda enobuhlakani. Futhi yilokho kanye abantu abaningi abakukhohlwayo, impumelelo akuyona indawo, kungukuqondana. Awufinyeleli kuyo ngokuhamba, uyifinyelela ngokuzihlanganisa nayo. Lo muntu wangifundisa ukuthi amandla awahlali ekubeni nazo izinto, kodwa ekubeni. Ngoba lapho umuntu ngempela eba ukuba nazo kuyinto nje elandelayo.
Wayengahlala endabeni efanayo ngokungapheli, impilo yezinhlaka, yokufana, neyokuzithoba. Kodwa wakhetha ukuphatha ipeni abhale kabusha ikusasa lakhe. Lokho okuqale njengomkhuba olula kwaguqulwa kwaba ngokoqobo okusha. Futhi mhlawumbe nawe ubambeke endleleni efanayo, ujikeleza ekuphindaphindeni, uqiniseka ukuthi indlela ihlala ingashintshiwe. Kodwa indlela iyashintsha lapho umshayeli eshintsha. Lapho ukucabanga kushintsha. Lapho inkolelo iyashintsha. Konke kuqala ngesenzo esilula sokwethemba, hayi ukukholwa okungenasizathu, kodwa ukukholwa kuwe, ekwazini ukwakha okuthile okungcono kunalokho okuhlangabezana nakho okwamanje. Umshayeli wangitshela okuthile engingazange ngikukhohlwe, Bob, ngangicabanga ukuthi ukushayela kwakubugqila bami. Okwamanje ngiyaqonda ukuthi kwakukuqeqeshwa kwami. Ngangidinga nje ukuguqula indlela. Futhi yilokho kanye. Impilo ayikufaki ezimweni ngenxa nje yengozi. Konke kukulingana kokulungiselela lokho obulokhu uba yikho. Inkinga ukuthi iningi liyavukela ekuhambeni kohambo, licabanga ukuthi isimo samanje kuyisiphetho sendaba. Kodwa akunjalo. Kuyisigaba esisodwa kuphela, futhi wena ungumbhali. Lapho engitshela lokhu, ngaqaphela ukuthi imfihlo yokuguqulwa kwesimo yayingahlali kumali, noma emsebenzini, noma ezimweni. Kwakusesikhathini akhetha ukucabanga ngokuhlukile. Ngoba ukucabanga kuyisiqalo sakho konke. Akazange asungule inkampani ngenxa yesifiso sokuba ngumcebile. Wayisungula ngoba ekugcineni wakholwa ekhonweni lakhe. Futhi lokho kukholwa yikho okuvusa okushintsha isimo sonke. Ekugcineni waqonda okuthile okudinga ukuthi wonke umuntu akuqonde. Umhlaba wangaphandle umane uyisibuko somhlaba wangaphakathi. Akukho okwenzeka ngaphandle okungavela ngaphambi kokuguqulwa kwangaphakathi. Lapho ukuguqulwa kwangaphakathi kwenzeka, lokho okwakungenakwenzeka kuba ngokoqobo okungenakuphikwa. Umuntu owake wahola abanye waqala ukuphila izifiso zakhe, eqala ngezikahe. Ngakho-ke, ungagcini lolu lwazi kuwe kuphela. Yabelana ngalo myalezo nomuntu obalulekile, umuntu ongadinga kakhulu ukuzwa lawa mazwi namuhla. Kungaba umngane, ilungu lomndeni, umuntu ozizwa ehlulekile ngokuphelele, oqiniseka ukuthi ayikho indlela yokuphuma. Ngesinye isikhathi, ukuxhumana okulula okunjengalokhu kuyikho konke okudingekayo ukuze kuvuselele ithemba futhi kuvule impilo yokugcwaliseka kwangempela. Ukwazisa kwami okuyiqiniso ngobambiswano lwenu oluqhubekayo. Sonke isikhathi osinikezela ekukhuleni kwakho siqu kuthatha isimo sekusasa lakho. Hlanganyela nami kulolu hambo, njengoba entweni yethu elandelayo, sizophinde siphakamise ukuqonda kwakho futhi sakhe impilo oyifisayo ngempela. Ngilindele ngokulangazela ukubamba kwakho iqhaza.